TS Galxay ingelinye lamaqembu aphezulu kulokho ngokwabelana ngamaphuzu ayisikhombisa nomakoti belokho iRichards Bay kanye namaZulu FC. Wonke lamaqembu anamaphuzu ayisikhombisa emva kwemidlalo emithathu angaphezulu ngisho nasemaqenjini ajwayele ukuba phezulu iMamelodi Sundowns, iKaizer Chiefs kanye neOrlando Pirates. Njengoba kuyisizini yesithathu lena kusukela iGalaxy yathenga ubunikazi beqembu leHighlands Parks, leliqembu lihlose okukhulu kule season. Kanti lisinde ezembeni liqeda lisendaweni ye-13. Ifuna the maximum number of points every match day. Ayikho into esifisayo. So njengawonke amaqembu. Ngesizini eyedlule iTS Galxay yathola amaphuzu angama-26 emidlalweni engama-30 kanti kule season ibheke ukuguqula izinto. Kumanje leli qembu selikhombisa ukubamba umgqiqo wokudlala ngaphansi komqeqeshi wabo odabuka eGerman nowathatha izintambo besendaweni engeyinhle ngomfumfu nyakenye. We want to be in the top 8. This is the main goal. So I think that we showed it till now, but again, the season is long and we just have to keep focus. Kule season yenze okukhulu yacikisa abadlali abanamava njengoba kubo kukhona uBernard Parker ophuma kuKaizer Chiefs, uSibusiso Vilakazi obedlalela iMamelodi Sundowns, uXola Mlambo obegijimela amaZulu kanye noKeletso Magalwa obolekiswe yiqembu lakhe amaBrazilians. We mean business in the league, and we also wanna challenge for honors. It's wins on top of that 7 points that we have accumulated thus far. Leli qembu selikwazi ukukhiqiza imiphumela emihle imidlalo ilandelana kusukela ngenyanga kaNhlolanja kulonyaka lathola amaphuzu ayi-17 emidlalweni eyi-13. iThe Rockets kanye neRichards Bay FC iwona amaqembu angakaza ngenelwe yigoli kule season.